Amen bazalwane. Siphila ensukwini zokugcina. Ningakhohlwa ukuthi lapha ezulwini kusele 3 minutes. Kusele 3 minutes, ningakhohlwa bazalwane. Then ke qaphelani ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi Sunday le esiya kuyo 12 zika May kuthiwa it's a Mother's Day. Kuthiwa it's a Mother's Day. Ukuya ngale calendar yethu ithi it's a Mother's Day. Then ke le Mother's Day bazalwane akusiyinto yabazalwane, akusiyinto yabantwana bakaNkulunkulu, akusiyinto yabo. Thina abanabomama or everybody anomama wakho, umama wakho usaphila, as long umama wakho asaphila umbona ngamehlo wakho, every time uma ufuna ukumyenzela anything miyenzele because usaphila. Ungameli ilanga kuthiwa it's a Mother's Day. I-Mother's Day akusiyinto yabazalwane. Lalelani ke ngoba nina aniyazi. Sifanele ukuthi sinitshele konke lokhu uJesu afuna ukuthi siniyazise kona. So lalelani ke bazalwane. Mother's Day la e-South Africa or anywhere in the world. Mother's Day, it means ilanga lalomfazi lo ukuthiwa Queen of the Ocean, umama wamadimoni. Ukhona elwandle, ukhona futhi ngasezihogweni. Ngasezihogweni uhlezi esitulweni, uwelcome bonke abantu labo kade basonta eRoman Catholic. Bonke abantu abaphuma Catholic mabashona baya kuye straight ngasezihogweni, umama lo, Queen of the Ocean. So ngaselwandle ukhona futhi umama lo, ukhona futhi ngaselwandle, uhlezi kahle. It's a queen. Uye ke makuthiwa Mother's Day bakhuluma ngaye, ilanga lakhe umama lo. So ke bazalwane, wake up, ningayenzi everything eyenziwayo lapha emhlabeni. Thina asicelebrate amalanga la abekiwe, singayazi ukuthi abekwe abobani, siyabekelwe ama-fallen angels, then thina siyawa celebrate. Qaphelani ke, ngiyaniyazisa today le message le ngifike ngiyitholile ekuseni uma ngivuka. Today is Thursday 9 May, Thursday 9 May, ukuthi ngo-Sunday abazalwane mabathi Mother's Day, ungathi wena uthengele umama wakho i-present uzomnikeza yona ngo-Sunday on Mother's Day. No, umama wakho uyaphila today, munikeze i-present le yakhe today, ungameli Sunday. Sunday on the Mother's Day akusiyilanga lo mama wakho, ilanga lalo mama lo, umama wamadimoni, umama wabantu bonke emhlabeni abangalaleli uNkulunkulu, umama wabo loyo ke, Queen of Heaven, Queen of the Ocean, Queen of the Ocean, Queen of Heaven. Uye ke umama lo ke. Uma bathiwa Mama's Day, Mother's Day, bakhuluma ngalo mama lo. So bazalwane, i-Mother's Day akusinto yethu. Thina sindisile, sinobaba ezulwini, asinaye umama, sinobaba ezulwini and asinaye umama. So uma kuthiwa Mother's Day abakhulumi ngomama wakho or umama wami. So masukeni lapho. Umama wakho munikeze any present any day uma ufuna ukuthengela umama wakho something every day, any day, ngalelo langa loyo wena uzolikhetha, thenga something unikeze umama wakho, ujabulela ukuthi ukukhulisile, namuhla ukhulile uyasebenza. Ungambonga every day, every day bonga umama wakho. Uyavuka umyenzela umdoko ekuseni, mubonge, munikeze umdoko ekuseni. Ungameli i-Mother's Day. I-Mother's Day is for umama wamadimoni. So abantu abathenga ama-present bathi bawunikeza abomama babo nge-Mother's Day, then ke spiritually umama lo angaselwandle uyajabula ngoba ilanga lakhe, enenina aniyazi, nithengela abomama benu kanti naye umama. Uma unikeza umama wakho kusho ukuthi wena unikeza yena, ngoba i-date yakhe akusiyi-date yomama wakho loyo. Wena umama wakhe, umama wakho ophila naye everyday, munikeze anything. If ufuna ukumthengela ama-chips today, munikeze ama-chips today. If ufuna umthengela ini, amakawusi or ingubo today, munikeze today, ungamnikezi on Sunday. If umnikeza on Sunday, spiritually ama-devil worshipper bazabe baphumile the whole day and the whole night, bazobhekana nalaba abacelebrate-ayo ukuthi oh nina Ni-celebrate nabo ngasemkhathini, ba-celebrate lo mama lo, Queen of the Ocean. Queen of the Ocean, ilanga lakhe. Uma kuthiwa Mother's Day, wuye umother ke loyo ke. It's the mother of the prostitute, it's the mother of abantu bonke abangasindiswanga, akusiwo umama wabantu abasindisile. So uma kuthiwa it's a Mother's Day, unganikezi umama wakho nix ngalelo langa. Wena mnikeze today or mnikeze any day, but not Sunday. Amen.